Ayibonga inkosi, ngicela simshale izandla umoya ngcwele khona phakathi kwethu. Simshale izandla uJesu inkosi yamakhosi. Ebese zishayela thina sonke esikhona namhlanje kuseni izandla. Praise the Lord. Siyabonga kakhulu bangcwele, ngicela nje ukuthatha leli thuba ekseni ngibingelela ibandla lonke, ngiyabingelela kokuqala bonke obaba, ngibingelela bonke omama, sibingelela bonke abantu abasha egameni lenkosi ethu Jesu. Umlazarethu ogcwele siyabingelela our praise team, keep on his bethu, sound engineer bethu, our media team ethu protocol ama ushers wethu. Ngiyacela bazalwane shalom uNkulunkulu izandla ezinkulu. Ngokhethekile sishale bonke abefundisikazi izandla ezinkulu egameni lenkosi. Hallelujah. Fundisa undabandaba usiphathele kahle uhlelo, cela simshayile izandla egameni lenkosi. Bazalwane bonke basiphe ufakazi nabo ngicela sibashayile izandla egameni lenkosi. Lastly ngicela sishale bonke abasibukele emakhaya, nane emakhaya nisishayile izandla thina esilapha enkonzweni. Ngicela ubengelela abantu ababili bathathu ukuthi sawubona makhelwane wenze kahle waba khona ekseni egameni lenkosi ethu Jesu. Ya nakho ke awungazizwa kamnandi egameni lenkosi. Hallelujah. Asibingelelane ubingelele nje babili bathathu bane bahlanu egameni lenkosi uYesu. Njalo makhelwane wenze kahle makhe waba khona. Uncome nje into enhle oyibona kumakhelwane. Mangabe hairstyle yakhe yinhle uthi yazi yayinhle hairstyle yakho. Uthi nje yazi yayinhle ingubo yakho. Uthi yazi yayinhle ikhathi yakho. Uthi laze lalihle ibhantshi lakho. Zazinhle izibuko zakho. Uncome nje into enhle oyibonayo kumakhelwane. Uthi sasihle ismile sakho. Nethu qaphele mangabe ubhuti ngusisi noma ubhuti mhlambe ume eduze kwasisi. Uthi sihle ismile sakho ngegama lika Jesu ngoba angasuka ithathe ngenye indlela. Alibonge igama lenkosi. Ake sishale uNkulunkulu ihlomphe khule. Hallelujah. Cela shale bonke abantu abasha izandla iyouth la ekhaya. Hayi bashaleni izandla. Ukhona la kiwakho. Praise the Lord. uNkulunkulu anibusise bangcwele egameni lenkosi sikahlala phansi ebukhoneni bika Yesu. Hallelujah. Praise the Lord. Nibovuma, praise the Lord. Nisuka nina nithatheke kakhulu, angazi noma ningena kakhulu emoyeni na bese niyathula. Manje kimi kukabili ke ukuthula ukuthi awuzwanga mhlawumbe uthunjiwe. Ngoba bayathunjwa abantu kule insuku. Abe khona umuntu enkonzweni ngesiqu kodwa ngomoya akekho. Umoya uthathiwe uvalelwe captureiwe somewhere. Secondly ngaba ukuthi the level of concentration yakho ayikho kahle. So that is why once wangena ngalela sango ukuthi ulala ungadlile, ukuthi awusebenzi, ukuthi uhlasele umakhelwane, ukuthi bakunikeza iwarning emsebenzini, you just forget about those things and then you focus on the Lord. That is why you need to connect, Mike. Tell umakhelwane connect, Mike.
Connect. Uthinta umuntu oseduze kwakho uthi connect makhe. Connect makhe. Ake nishale umoya ongcwele izandla ezinkulu egameni lenkosi. Siyabonga kakhulu bazalwane, uNkulunkulu anibusise egameni lenkosi ethu uJesu umNazaretha longcwele. Before singena ezweni lenkosi ngiyacela nje ukubona izandla zabantu abakhona phakathi kwethu abaqala ukufika abasivakashele egameni lenkosi abathi it's my first time to be here. Ngiyaqala nje ukufika la ekhaya kodwa selokhu ngifikile nje ngizwela nje ngisekhaya. Mina ngiyazi uzoyizwela usekhaya ngoba umoya kaNkuluNkulu uyathanda awuthandi ukhona la ekhaya. Mshayile isandla esikhulu uThixo wethu. Bakhona abaqala ukufika, angiboni isandla on my right, angiboni isandla on my left, akunasandla. Tshela umakhelwane uthi makhe nayo ke leyo nto iyaqala ukusihlasela. Alibonga igama lenkosi. Tshela makhe asilwe nalo leli demoni. Alibonga igama lenkosi. Ngisame entweni ethi ikhaya elingavakashelwa ngesintu ukuthi lishayisa amakhala. Kusho ukuthi kukhona okungathi kahle, ngathi kunobuthakashana. Manje angikhumbula ukuthi nizoqala namhlanje ukuthakatha. Alibonga igama lenkosi. Tshela umakhelwane sesasizakala thina hayi asawuphatha inhlobo asisayi ngisho nakulaba abasinikeza amakhathakhatha asisabahambi. Sesakhetha nje inkosi. Kwakukuningi kona kudekiwe kodwa kuko konke sayikhethela inkosi. Ake simshayile izandla kakhulu uNkulunkulu. Hallelujah. Praise the Lord. Without wasting any time bazalwane sibonga uNkulunkulu egameni lenkosi ethu Yesu. Sibuya ke emhlathuze on Friday egameni lenkosi Yesu. Ayi ukhulekiwe moya engcwele. Yaze yaba namandla inkonzo egameni lenkosi ithi ayifane neyakulela viki la eThekwini. Hayi kwakhulekwa ngicela nizishayile izandla. Hayi kwathandazwa ngezwe ukuthi nayo ke into engiyaziyo yalapha kuMore Road egameni lenkosi. So siyabonga kakhulu ke bazalwane, this Friday silapha eGoli eWenberg. We are coming this Friday egameni lenkosi ethu Yesu Kristu waseNazaretha. One thing enginotisile into yokuzila ukudla la ekhaya kumele singayiyeki, kodwa ekuzileni kwethu ukudla nokufasta, no matter how many times into engicelayo singakujwayeli, ngoba once saba familiar ngokuthi siyafasta, ifasting izo end up kwayona ingasebenzeli. Angazi nomezwakala lento engishona. Ngithi mina once ifasting sayithatha ngokuthi ayivele thina siyafasta, angeke isaba neimpact. Kahle izinto zikaNkuluNkulu nje zisebenza kanjalo. Once waba familiar ngazo ayingabe isasebenza. Ucobo lune jealous, ucobo alufuni ukuthi ulithathe bese uthi angiyazi kuzokwenzeka ukuthi. Ucobo lufuna ukuthi njalo ulindele uyibuze umbuzo ukuthi kaze namhlanje uNkulunkulu uyokwenzani. Once weza naleyo ngqondo, weza nama expectations anjalo, then we are opening up a room for the Holy Spirit to work. Weza enkonzweni wathi ayisengiyazi vele kuqale kudunyiswe kuthandazwe, emva kwalokho bese uyathatha undabandaba abiza ama testimony. Emva kwama testimony siyazi ukuthi umpostoli uzothi take over. Once wakrema ukuthi kuzokwenzeka wenzela amagama uvala into yokuthi uNkulunkulu angenza into. Fane nje uthi mawuhlezi lapha uthi Nkosi
awukhulume nami ekseni moya ongcwele. uNkulunkulu uyamthanda umuntu ohleze alindele izimangaliso zakhe. Haleluya. Once abantu bathi kahase siyazi ubazalwane uma ingcwele siyomkhipha ngomnyango, okuyinto engafuni ukuthi yenzeke la ekhaya kwi-Eagle Mountain, not only la eThekwini, Eagle Mountain yonke indawo. Angikuthandi ukuthi umoya oyingcwele angabikho phakathi kwethu ngoba salahlekelwa nguye. Noma singahlangana sesiyasonta. Now once sasonta siphumile entandweni kaNkulunkulu. Ngoba kunomehluko ukukhonza nokusonta. Isonto alinawo amandla okutshentsha umuntu. Tshela makhelwane sekaqalile umpostoli yashumayela. Ukuba ichurch goer Uhamba isonto akuyishintshi impilo yomuntu. will not change your life. Kepha ukuba yisikhonzi sikaThixo But to be a worshipper of God, kuyayishintsha impilo yomuntu. that is what will transform your life. Sikhulele emasontweni. We grew up in churches. That is why kulezi nsuku uNkulunkulu angisize That's why these days, may God help me, ngikwazi ukuthi ngibe namandla okwahlukanisa to have the power to differentiate noma ngifundise umahluko phakathi kwenkolo or to teach discernment between religion nokukholwa, and to be a believer, noma umahluko between ireligion or the difference between inkolo neChristianity. nobukrestu. Ngoba inkolo noma ukusonta Because going to church and religion kunenkinga ngoba ukusonta ukuthi ungaya esontweni is problematic because you may attend church kodwa qhubeka wenze izinto zakho and you carry on doing your own things. as long uyile esontweni. Njengoba mawuyile nje enkonzweni. So now lokho ubusonto. That is going to church. Now we grew up emasontweni Sikhula-ke in these churches la khona besiya esontweni kuyomarka iregister, where we attended church to mark the register. besiya emasontweni We attended the church ukuthi mangindlulile emhlabeni noma ngishonile in order for me when I die, abe khona umfundisi ozongcwaba. for there to be a pastor who will bury me. Now asikhonzeli ke sesandlula thina lapho. We do not worship, we have passed that stage. Njengoba sivuka ekseni sokhonza uNkulunkulu, As we wake up in the morning to worship God, asisonteli ukuthi mzukwane ngishona kube nomfundisi. we do not church to have a pastor present at our funeral. Asisonteli ukuthi kube netikiti. We do not church in order to have an acceptance ticket. No, ukukholwa This believing or this faith, kuyandlula ekusonteni it needs to supersede going to church. ngoba ubusonto Because going to church, uyaqhubeka usonte as you go on going to church, kodwa ubusonto abunawo amandla okushintsha impilo you yakho. don't have the power to change your life. Ukusonta ungasonta You may be going to church, kodwa still awunabo ubudlelwane noNkulunkulu. still not have a relationship with Ukusonta kwenza umuntu ukuthi To attend church will make a man, kungabi nomehluko. for there not to be a difference, Umuntu osontayo for there between a person still usekude noNkulunkulu. that's so far away from Umahluko phakathi komuntu osontayo the difference between a churchgoer nomuntu ongayi enkonzweni, and a person who is a non-believer. kahle kahle umahluko awukho. There's no difference in that. Ngoba ukusonta Because being a believer, akwenza ukuthi umuntu asondele kuNkulunkulu. a churchgoer doesn't bring you nearer. Kepha ukukholwa Being a believer, noma ukholo or the belief that you hold, noma imfundiso or the salvation that you nathi besikude nesiphambano are so far away from ngenxa yokukholwa because of this belief. ivangeli likaJesu Gospel of Jesus
ukufa kukaJesu Death of Jesus kwasisondeza esiphambanweni. to the cross. Nawu umuntu okholwayo Person who is now a believer unobudlelwano noNkulunkulu, has a relationship with uyakwazi ukukhuluma noThixo, able to speak to uyakwazi ukukhuleka kuThixo, able to pray to uThixo amphendule. God to respond. Umuntu okholwayo Person who is a believer akahambi ngomthetho, called by the Lord. kepha okholwayo Those who are believers uhamba ngokukholwa, according to ngoba kunomehluko ukusonta. Ukusonta going. kuyinkinga. Problematic. That is why abantu kumele sibavulise ingqondo. When we open their minds, There are many beliefs. Kukhona abantu kwamanye amasonto there are people who believe in churches. abakwazi ukuthi isambatho engisigqokayo People who think that the clothing sizongifaka ezulwini. is what will even be enter heaven. That is why bagcina izambatho. Why they get to the clothing day? Izambatho zabo bazigcina zingcwele. Uniforms are kept holy. Izambatho zabo banethemba lokuthi mangigqoka izambatho zami The hope they have is in their uniform. ngiye esontweni, As I wear this uniform and uNkulunkulu uzayixolela izono zami. I will forgive me of my Imfundiso has nothing to do salvation. ngesambatho. Clothes. Ungasigqoka isambatho We wear those clothes. wa-athende wonke ama-service All the service. kodwa still ungaliboni izulu, ngoba kunomehluko ukusonta There's a difference between lokukhonza uThixo. worshiping God. Ukholo lwethu Our belief alungabi base must not be based ezintweni ezithangible, on things they must bring up. kodwa ukholo lwethu Our faith malube base means ezwini likaThixo. be straight in the word of Kwabakholwa yizwi those who believe. lithi iBhayibhili Bible says bandlulile kufeni, must fight thina sesandlule kufeni. pass through the Thina bantwele believers. la sibheke khona, And we are looking sibheke ekhaya ezulwini. to our home Abanye basaphila ngaphansi komthetho. living under the law. Kunemithetho emabandleni, Laws and asikwenzi ukuthi asikwenzi ukuthi, that we don't do this. kodwa uNkulunkulu God, namhlanje abantu bajajwa then people are just ngezambatho abazigqokayo. clothes that they wear. Ungagqoka sisi wami, ungagqoka mama wami, You can wear your clothes ugqoka izambatho ezivala lapha zivala iy'nyawo, every day. ushuqule uthwale ekhanda, You have a turban on your head. ukwenze konke, You will do every kodwa lokho akusho ukuthi unabo ubudlelwano noThixo, relationship with ngoba ungazigqoka izambatho ezifihla amadolo, kodwa still inhliziyo yakho mayikude noNkulunkulu. Noma ungashuqula ekhanda, kodwa inhliziyo yakho nayikude noThixo. Ungayigqoka yonke i-uniform yebandla, ugqoka iy'cathulo zakhona, ugqoka ama-stockings wakhona, ugqoka isiketi sakhona, ugqoka iloko lakhona, ugqoka iduku lakhona, uliphathe naleli Bhayibhili. Ungaliphatha iBhayibhili kodwa still ube kude noNkulunkulu, ngoba ukuphatha iBhayibhili akumenza umuntu ukuthi abe ngumzalwane, kodwa ukuphatha iBhayibhili kwenza ukuthi umuntu aqonde, ngoba iBhayibhili kithi esikholiwe ilelizwi liyimanuwali. Njengomuntu ofika e-restaurant ahlale phansi athathe imanuwali a-check ukuthi namhlanje imenu ithini, yini angayi-order namhlanje, yini angayidla namhlanje. iBhayibhili liyi-GPS kulabo
abamamukela umoya oyingcwele. IBhayibheli liyilocation esisa ezulwini. That is why many people in the last days uyathi uJesu nakabuya uyawukhala icilongo, abafile emathuneni bayakulizwa bese bayavuka, abazobe basaphila bayakulizwa bese kuba khona ukuhlwithwa, bese kuthi abafele enkosini bayavuka bahlangane nenkosi emafini, bese kuba khona bayovuka kodwa bavukele kufeni, ukufa okungunaphakade, kodwa kulabo abamamukelayo besaphila emhlabeni bayothi nabavuka mabafile bayovuka bahlangane nenkosi. Kulezinsuku nabathi iBhayibheli yinto yabelungu, yinto engekho. Ngifuna ukusenda imessage. This book, it's a word of God that takes us to heaven. Namhlanje kuyakhulunywa, iyathukwa insindiso, ibandla liyahlaselwa emhlabeni kuwo wonke amasonto. Insindiso irregardwa as the worst organization or the worst church. Kodwa yinye into esiyaziyo, akekho umuntu oyohlangana noNkulunkulu, akekho umuntu oyobona uNkulunkulu noma ngakhonza 365 ubusuku nemini, kodwa makangamamukelanga uJesu akekho yakumbona uNkulunkulu. That's why yethu uJesu akekho zakubaba ngaphandle ukuthi andlule kimi. uJesu lisango eliya kuNkulunkulu. uJesu ngumnyango oya kuNkulunkulu. Uthi mina I am the door to the Father. Maya kulaba bamphikayo, maya kulaba bathakekho, maya kulaba bathi insindiso yinto yabelungu. Thina samba ngesinto sakithi. Lalelani ngintshela, insindiso yindlela yokuphila eyisa kuNkulunkulu. Ukuba sinansindiso ngabe sikuphi? Ngiyambonga uNkulunkulu ngensindiso. Ngiyazibuza nje ukuthi mina ngiyimina nje, ngabe ngikuphi? Ngabe ngenzani? Ngiyambonga uNkulunkulu ngomusa angenzela wona. Ngiyayibonga inkosi ngensindiso. Ngangicabanga ukuthi ngiyazi, ngangicabanga ukuthi ngihlakaniphile, kodwa insindiso yangibonisa ubuwula ukuthi noma ngahlakanipha kangakanani, kodwa manganaye uYesu ngaphakathi kimi, I'm good as a dead person. Ngalamukela ivangeli, namhlanje ngisindisiwe, ngingumntwana kaNkulunkulu. Ngiyambonga uNkulunkulu. Shumayela ivangeli ukuba ngumfundisi osindisiwe, ngoba bakhona abafundisi banamabandla amakhulu balandelwa ngabantu, kodwa insindiso abanayo. Bese umbuzo wami uthi, ubasapha abantu bakaNkulunkulu ungasindiswanga kwawena? Nina nilandelayo
bukani indlela yokuba nisindisiwe noniholayo usindisiwe. Kule insuku abantu bashoda ngamandla. That is why abantu bayahamba bayofuna amandla, ngoba lelizwi alibasebenzeli. Lalelani bantwele, ngisuke ngiyofuna amandla, ngisuke ngiyothwala ukuthi abantu bangilandele, ukuthi abantu bangihloniphe, ukuthi abantu bangesabe, ukuthi abantu bangizwe. Lalelani bantwele, lento enganikwa yona emazulwini ayidingi uncediswa. Lento engayamukela, ngamukela amandla evangeli. Athi umpostoli Paul, ivangeli lingamandla kaNkulunkulu. The gospel of Jesus is the power of God. Without the gospel, you can preach and raise the dead, but without the gospel, all what you are doing is in vain. But there is power that comes from above. Siyalingwa ubusuku nemini, siyahlaselwa, siyathukwa, kodwa ivangeli likaJesu ngalo siyandlula, siyangena, siyaphuma. Okungenzeki kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka. Tshela umakhelwane kunomehluko ukusonta Your neighbor, there's a difference between nokuba yisikhonzi sikaThixo. to be a worshiper of God. Kunomehluko There is a difference ukuhamba icawe to go to church kodwa still ungabi nobudlelwano and not naye. have a relationship. Bazalwane, Church ngeke uyenze intando kaNkulunkulu cannot do the will of God. ngaphandle kokuthi wamukele umoya oyingcwele. Aside from receiving the Holy Akusikhona ukuthi Spirit, it is not because sinamandla okuzicontrol. of the power to Akusikhona ukuthi It is not because siyakwazi ukuresist ama-temptations. that's our own temptation. Thina singabantu, We are people. we can't resist temptations, but But by the help of the Holy Spirit, we resist temptations. We overcome things by the Holy Spirit. That is why ayihluphe into yokuba umzalwane kodwa ungabi nawo umoya oyingcwele. Ma unganawo umoya oyingcwele uzothi ungumzalwane kodwa still nakufika ama-temptations, nakufika ama-attacks, uzowela ngoba umoya oyingcwele akekho. Kanti kanazi yini ukuthi siyalingwa ubusuku nemini, kodwa ngaye umoya oyingcwele siyanqoba. Namhlanje ngizomemezela ukunqoba okusegameni, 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 okusegameni likaJesu waseNazaretha. Akhona amandla egameni likaYesu, akhona amandla egazini likaYesu. Linamandla leli gazi. Mangabe lashintsha mina, hayi linamandla, linamandla. God is powerful. Before I close, uSathane uyayazi into enamandla. The devil knows what is powerful. Sathane uyayazi into ephilayo. The devil
knows what contains life. That is why kule insuku That's why these days ungenile phakathi emabandleni come into the churches. wadunga umsebenzi kaNkulunkulu He's diluted the work of God. ukuze abantu bangabi nokholo. And for people not to Namhlanje uSathana today the devil uhlasela ibandla the likaKristu, church of God wahlasela ingceku zikaNkulunkulu. and the men of God. Yebangcwele Church kubiza ukuthi ube nomoya oyingcwele calls for you to have ukwazi ukuhlola izinto. honor to see things. It's so amazing. Izinsuku nezinsuku The church of the ezazilandela uJesu that followed Jesus. msukwane bethelwa And when he was abaningi crucified, bahlehla most of them went back. bathi phela makanamandla And they said the state. why If he's angazisindisi powerful, why does he kanti not save abazi himself? ukuthi kunikelwe They ngaye know that he was surrendered, uNkulunkulu wanikela ngaye given as a sacrifice njengomhlatshelo ophilayo. that is living. Mawuhamba noNkulunkulu You walk with this God. bangcwele Church, kunamasizini there are seasons la kunikelwa khona you ngawo, are given as hayi a ngoba sacrifice. uNkulunkulu angakuthandi Not because God kodwa doesn't ngoba love you, ukholo lwakho because of your kumele faith. lukhuliswe. Faith needs to grow up. Njengamanje As now, kunabantu okunikelwe ngabo, the people who are kodwa sacrificed lalela now. mntana sekhaya Listen, child of God. uzophuma Come out of uzondlula that. Go through kule nto whatever it is, ophakathi the kwayo. thing that you are inside of. Tshela umakhelwane kuyanikelwa ngokholwayo, Tell your neighbor the believers are sacrificed. kuyanikelwa ngokholwayo, Those who have faith are sacrificed. kuyanikelwa ngohamba noNkulunkulu. Those who walk with God are sacrificed. Khona izimpi There are battles. esizilwayo, There are battles that we fight. akusikhona ukuthi It is not because lezimpi the esizilwayo battles that we face, uNkulunkulu akaboni. God does not see. Akusikhona ukuthi Not because izimpi esibhekene the nazo battles that we face, uNkulunkulu God akazazi. does not know. Ayikho into enzeka ngaphansi komthunzi Nothing that welanga happens under the sun. uNkulunkulu God angayazi. will not know of. Mzalwane, Church, vumela uNkulunkulu allow God for akundlulise God to take you through anikele ngawe, and to sacrifice. kodwa kusalayo That's what will remain. You kusondlula. will go through. Kunabantu yabona bangabe usokhonza uNkulunkulu kakhulu, uNkulunkulu waba seduze nawe. There are people who are so close to God because of worshiping Him. uNkulunkulu uba nento yokukwethemba. God will have this thing of trusting you. Sapota ngakhuluma yini la ekhaya na. Lalela, akusiyo yonke into ekwehlelayo It is not everything that befalls you evela kuSathane. that comes from the devil. Kuyanikelwa ngothandiwe Even kaNkulunkulu. the loved ones of God are sacrificed. uJobe kwanikelwa ngaye. Job was sacrificed. And uJobe kuze kunikelwe ngaye inye into eyenza ukuthi kunikelwe ngoJobe. One thing that made God sacrifice Ukusondela Job, kwakhe it is kuNkulunkulu. how close he was to Ukwethemba God. It uNkulunkulu. is trusting in Ukuba God. nothando It kuNkulunkulu. is to love God. Kwabasondela kuye And as he went closer to God, kuyanikelwa ngabo. those are the ones who are sacrificed. Mzalwane, Church, siyo yonke into and ekwehlelayo. everything that befalls you. Mokosatha barando sika. Elabasaya. Siphila ekhathini. We are living in times Abazalwane abangaziqondi where the church kushadiba. does not know. Abazalwane kunikelwa The ngabo. church are being Banga sacrificed, understand. but they don't They understand. keep on changing positions. Ukuthi labo abashintsha Lingabi khona indawo nankinga. zokuma. Don't have problems. Ningabi nenkinga. Don't have problems. Uma ngabe uNkulunkulu azokwenza When okusha. God is going to do a new Mawuthi thing, adala into entsha. when you go to a new thing, Dosika paradush. Hey! Uma ngabe uGideon when Gideon, ayolwa impi when he was going to fight the war,
Magabu Gideon When Gideon ayolwa impi is going to fight the war, wabiza bonke abantu it called everyone. wathi siyohlasela And manje he said, we are going to attack. siyohlasela izitha We zethu are going to attack our weza enemies. nenkumukumu yabantu And God said, weza nenqwaba yabantu and he came with many people. mabeza labantu bebaningi And all people wathi were many. uNkulunkulu Gideon And God said, Gideon, waza la come to me. awusondele la Come closer to me. wathi uyalibona lonke lo And he mquqabo said, ohamba you see nawo all of these people. awuze ukuhamba nawo wonke You will umuntu not go with all of these people ukuyohlasela to go and attack. mina ngiyabazi I know him. abantu okumele uhambe nabo I know those who ought to go with wayesethi them. before And he says, Kapani, iyolwa before you go and fight, thatha bonke labantu take all of these people ubayise emfuleni and take them to the river bayophuza for khona them to drink water. wayesethi uNkulunkulu And then God said, ngiyabazi ofanele uhambe nawo know those you ought to go wathi with them. lalela Gideon And he said, listen, Gideon, ngiyabazi omele uhambe know nawo those you ought to go wathi with them. ngizokwenzela I umehluko will make a ngoba difference mina for you. ngikuJehova Because I am Jehovah. angiboni I do not see okungaphandle those that they external. okungabonwa ngabantu The people that they mina see ngibona cannot see. okungaphakathi I see what is ungasho inside. wena You ngomlomo might say what your ukuthi mouth usindisiwe that you are saved. ungagqoka And njengomzalwane you may clothe yourself as a believer ungathandaza uqhume phezulu and pray and kodwa go above. uNkulunkulu But God uyayazi inhliziyo yakho knows your heart. you can fool us Ungasenza you thina can thina. deceive us Ungasenza but you thina cannot thina. fool God Ungakumkhohlisa you cannot uJehova. deceive God Ungamkhohlisa God uJehova. knows his own Jehova uyabazi uNkulunkulu bakhe. uyabaza bakhe Jehovah knows his own. ungayi-act insindiso I act as if you're saved. ungathandaza njengabazalwane Pray as a believer. ungahamba njengabazalwane Walk as a believer. kodwa uNkulunkulu But for God uyabaza bakhe knows his own. tshela umakhelwane ukuthi makhe Tell your neighbor that neighbor, insindisi personal salvation is personal. awuphinde uthinte umakhelwane ukuthi makhe Tell your neighbor and say, le nto neighbor, ipersonal le this thing is personal. le nto ayinamngane This Nkosi thing doesn't yami. have friends at le nto all. wena noma ungabana bangane esontweni If you have friends at church, kodwa insindiso but salvation eyakho it is noNkulunkulu between you and God. don't be deceived Ungakhohliswa abantu by people abahlaselwe imimoya who are attacked by bese spirits. bathi And then they hayi say, mina ngisayi lapha I'm not going there. mina any ngisayi longer. lapha I will not go there. ngiyaphuma lapha I am going out of the aya place. siphumeni Let us all go uma out. wabonile amandla kaNkulunkulu Seeing the power of mntwana God. sekhaya Child of God. ungawaphiki Don't deny ngoba them. amandla kaNkulunkulu The power of God. ngeke uziwaphike Cannot deny them. tshela umakhelwane makhe Tell your neighbor, neighbor. salvation is personal Sindiso ngolwakho noNkulunkulu. awuyekeli ukukhonza uNkulunkulu awuyekeli isonto ngoba umngani wami ubuyela emumva wahlehla nami sengiyayeka You don't stop going to church. salvation is personal makhe Sindiso lwakho wedwa. you can have friends Ungaba nabo abangani. but when we come to God Kodwa uma siza I don't kuNkulunkulu, have friends anginabo abangani. no this thing is personal Kanti phakathi kwami angeke noNkulunkulu. ngoba umngani wami ushiyile It's not because my hayi friend nami has left us. ngiyashiya And I will also asihambi ngesingane la go with asihambi them. ngesichomi la Don't go according to kepha what sihamba they ngomoya According to the Spirit of moya God. ontwala The Holy Spirit of God. cela uvale laze laduka ibandla likaKristu kule Church mzuzu of yokugcina God is lost in these last days. abakhohlisani abantu They are so deceived. hey ngiyambonga uNkulunkulu ngale season esindlula kuyo I give thanks to God for the season we are going through. from all the attacks esike saba nazo Kuzona zonke izimpi that we've gone through.
nami personal wo wonke ama-attacks engike ngaba nawo Personally, all the attacks that I've also had. ngiyambonga uNkulunkulu ngale I give season. thanks to God for the season. I have learned something new Ukona kushaya kufundi. ukuthi na uhamba noNkulunkulu That when you walk with this you God, need to depend on him. kumele wayamele You need to kuyena. trust in him, Kumele uthembele fully kuyena. committed on him. Wazi ukuyibophezela Don't kuyena. rely on people. Ungathembeli kubantu. Hey! Now sathemba abantu, If you are so trusting people, sabambezele kubantu, if you are so holding on to people, amathemba akho akubantu. your hope is still You are on people. bound to fail. Uzo- But when God is your source, Jehova kuyena ibopha when yakho. God is your source, Wena uyivelaphi when yakho. God is your source, Jehova kuyena ibopha yakho. ebazalwana kumnandi ukwethemba uNkulunkulu. Good to trust in God. Akusho ukuthi na uthemba uNkulunkulu Doesn't mean that when you trust in izinto God, ezimba zikukwehlela, that things will not befall you. ziyokwehlela, They will always be kodwa for you. yena But he uzothi intervene. is the one ozongenelela. People can give you advice. Abantu bangakunika izinto. People can say Abantu things. bangazisho Sometimes izinto. izinto abangazisho The things that they may say zingenza isense make physical, sense to you. kodwa spiritually Ngokukamoya, zikufake emgodini. they will put you in the Kumnandi ukuthemba kuNkulunkulu God to trust in noma God. kumnyama phambili, Because even the kodwa yinye into engiyithembayo, thing that I know, ukhona God is futhi there. uthembakele. Also Yena here. uthembakele He is faithful kukuhle and good. kukubi And not bad. uthembakele. He is faithful. Ngiyamethemba, ngiyamethemba, ngiyamethemba wa yamethemba, ngiyamethemba, ngiyamethemba, yeah, yeah, oh ntombeni, ngiyamethemba, ngiyamethemba, ngiyamethemba. Ntombela kunalento ethi ngiyamethemba, ngiyamethemba, akasoze awangifela, akasoze, yeah, owangifela. Awuthintela ababili abathathu There's 2 or 3 people uthi makuthembeni, and say, what are you trusting? makuthembe bani, Neighbor, who do you trust? makhe uncike kubani, Who are you depending kuba on? bonke abancike kuye. Those who you Lithi depend on. iBhayibheli The Bible says bafaniswa nentaba they are like unto yaseSiyoni the mountain engayikunyakaziswa noma kufika ama-storms. Bring it on, devil. Bring it on, devil. We are going nowhere. We are standing upon the rock. We are standing upon the rock. We are standing upon the rock. We are standing upon the word. Simi phezukwesu yena uthe ayashaya ama-storms left and right. We are standing upon the word. Those who stand upon the word, they shall mount up with wings like eagles. Those who stand upon the word, they shall move the unmovable. Those who stand upon the word, they will shake the unshakable. The mountain before you shall be leveled. You shall pass. Jalumakhe noma ngabe yinde kangakanani intaba no matter how high the ephambi kwakho mountain that is
uzoyilahla phansi lo Thixo. God will level that Noma mountain. ngabe ingakanani inkinga yakho, How big your problem uzoyilahla is, phansi lo God Thixo. will destroy that Noma problem. ngabe unenkinga No matter your man eziningi kangakanani, no matter how many kodwa problems lithi you have, iBhayibheli the Bible says ziningi inhlupheko troubles zothandiweyo to our righteous, kaNkulunkulu, but righteous to kodwa God. uNkulunkulu But God, uyakumweza kuzo zonke. Awuthinta ababili abathathu, uyaphuma kule simo, you come out of the uyaphuma kule simo, come out of the uyaphuma kule you are simo, coming out of the uyaphuma. you are coming out. Shaya izandla ushayele uNkulunkulu. Lomi phambi kwenu Standing before you, wake wasonta. he's also been a churchgoer. Nginzalo yaseYoni. I am a child from the Zionic Church. Ngiyakwazi ukusonta. I know what it means to be a believer. Ngiyakwazi futhi ukukholwa. I know what it means to have faith. Hayi phela benziwa ukuthi bona vele bakhulele kulamasonto wosindiso. Thina sibuya kude. Nami ngibuya kude. I also come from far. Ulindele ubusuku bonke. And ngaleso sikhathi nisho ukuthi niyibambile. To hold a night vigil being sure of yourself. Amen, amen, amen. Ikele. Yajikelezwa tudum tum tum tudum tum tum tudum tum tum tudum tum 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 tum. Siyakwazi ukusonta. We know what it means to be a churchgoer. Siyakwazi ukukhanyisa ikhandlela. We know what it means to light the candle. Siyakwazi ukuya yadi. You know what it means to go to the altar. Iladi nalasi iladi. Do you know what an altar is? Awu angingathathi le inkulu le. Ewu baba nami ngithi angizokhanyisa. Hey ngike ngaphazamiseka kulezi insuku ngisacela ukukhanyisa ngo R10 wami. Ndana sekhaya sikhanyisile. We have also tried to light up our path. Wangakhanyi And our light or the light never came into our path. ngoba sasingakhanyisi ngokukhanya. Because we were not lighting up with the light. Ngoba ukukhanya Because the light akuyona into ephathekayo. is not something that is tangible. Ukukhanya The light it's not a tangible thing. akuyona into But ephathekayo. ukukhanya The light, umoya osuke ukhanyisa ingqondo. it is the spirit that enlightens Umoya your osuke mind. ukhanyisa It is the inhliziyo. spirit that enlightens your Akulona mind. It ikhandlela. is not the candle that you Sesandlule hold. Now we've emakhandleleni. gone past these candles. Sesandlule We've iwashweni. gone past these rituals. Sesandlule kuyogezwa sibhavu. Everything. Kukhishwa In amabhadi. order to take out blood Kukhishwa ovens, izinyama. to take out all the Kukhishwa blood, ikhwakhwalala. take out the blood Sangena ovens. emthonjeni. Now went into the Ongadingi fountain. ukuthi umuntu One ayogeza. that does not need for you to Sangena bathe. emthonjeni. Went into the Ongavumi fountain. ukuthi umuntu ayohlaba. Need you for you to Sangena emthonjeni. went into the fountain. Ongavumi ukuthi umuntu ayohlola. Need for you to Sangena emthonjeni. went into the fountain. Umthombo wegazi. Fountain of the blood. Mawusahlola. And you go to it. Mawusadinga ukhanyiselwa. Need to be Awukafiki. The day wafika. There you are. Awuzukhanyiselwa.
kodwa yena uzokukhanyisela. The day wafika awuzi kudinga ukuyogeza empophomeni, kodwa yena ngegazi lakhe uyakukugeza. I want to wash you. Alisoze laphela mandla. Soze laphela mandla. Alisoze laphela mandla. Yeah. Alisoze laphela mandla leli gazi. Alisoze laphela mandla. Alisoze laphela mandla lelizwi. Alisoze. Oh la la. Siphila ekhathini We are living in the days, la khona nabathi bayakholwa even those who say they believe, bayakholwa kodwa uMongcwele abanawo. they have belief or they believe, but they don't have the Holy Abakwazi Spirit. ukuhlola nokudiscern, They cannot discern, kodwa bazibiza ngamakholwa. but they call themselves Christians. One mistake, Lilodwa iphutha. one mistake Lilodwa kuphela can ruin iphutha. your life, Lilodwa iphutha engabhidliza can impilo cancel yakho. all the good things that you have done. Ikwazi ukubhidliza konke Siphila okuhle esikhathini esinjalo. That is the times that we are Nabathi living in. bayakholwa Those who say they believe, mawehlelwa yizinto and they think before abayi they kuThixo, don't only go to God, bayobuza kumoya, ask from the Spirit. kodwa bayahlulela, They cannot. bayajaja, They judge. bakhohlwa yonke And imisebenzi they forget akasenzela yona lo baba. God has done. Sikhohlwe iyo yonke into. Forgotten Abanye everything. bafika bambashile, Others, they came here. bafika beshile, They were in trouble. bafika baneyikhwakhwalala, They had bad omens on bafika them. banezinyama, They had bad luck on bafika them. bangasebenzi, They were iphethe unemployed. impilo. Everything was Wasebenza going different. uThixo, And God wabaphakamisa, And God elevated kodwa one them. mistake Kodwa lilodwa bakuvalela iphutha. ngaphandle. Umuntu uJesu benza imangaliso left and right, bottom and center. Laba linye usuku There was one day, ama miracles multiplying breads and fishes. ziningi imangaliso Kwaba ngathi into zenza. engakaze izenzeke. What are the things that had never been done? Bamphika And then they denied him. bathi ayasimazi. And they said, we do not know him. Kwangagcina kubantu kumphika. It is not only people who denied him. Waphikwa nabafundi bakhe. Even his own disciples denied him. Ahamba The nabo. ones he journeyed Abala with. iduze The ones kwakhe. closest to him. Ngiyabasaba abantu abaseduze. I am most fearful of those close to you. Ngiyabasaba abantu abaseduze. Fear those who are close Ngiyahamba to nabo. you. You may walk Kodwa with them, ngiyabesaba. but I fear Ngoba them. akekho umuntu ongasuka kude le There's no one who wants to azokushaya. come and Laba afflict you. bala It iduze. is the ones Judas closest to you. Iscariot Oh, Judas. wayengasuki kude. Judas Iscariot wayehamba noYesu, kodwa nguye owakhaphela Who uYesu. denied Jesus. Tshela makhelwane qaphela abantu abaseduze nawe. Tell your neighbor, beware of those closest to you. Phinda futhi utshela makhelwane ukuthi baqaphelela baba la. Beware to those closest to you. Fala mshe.
Because ngiyathela abantu amakhona. Ngoba iqiniso ngiyalikhuluma ngikuKristu nje. Because this is the truth that I speak of. While you are walking, Umuhamba. kunabantu abaseduze kwakho. There are people close to you. Be careful. Apela. Ngeke kusuka umuntu le. A person will not come from afar. Kusetshenziswa bona abalayidwe. The ones who are used are closest to you. Nje kumnandi ukuhamba noNkulunkulu. Because it is good to walk with Kumnandi God. ukudependa It kuNkulunkulu. is good to depend on Kumnandi God. ukurelya It is kuNkulunkulu. good to rely on Ngoba God. noma izinto Because zikushaya, even if things may noma vex abantu you, bekujikela, even when people turn kepha on you, yena kajiki, He will never turn kepha on you. yena He kashintshi. will never change on you. Eze nawe njalo. Always be with you. After today, my life will never be the same. Look, Val, 2 minutes, 3 minutes, I'll be done. Kunenkinga eyake yabamba abantu for 40 years. There was a problem that people had for 40 years. Inkinga eyayingathatha usuku ukuthi bayisolve. There's a problem that could have taken a day to solve. But it took them 40 years. Kodwa kwabathatha iminyaka ewu-40. Ngicela ukuphinda lento engiqeda ukuyisho. I want to repeat what I've just said. Kunenkinga abamba abantu for 40 There's years. a problem that befell people for 40 years. Ukuthi bayisolve They ba-understand. could not solve it or understand it. Kodwa iBhayibheli malisho But the Bible, when it's explained, lithi kwakuyinkinga nje yosuku noma kuyinsuku ezintathu makuthiwa ibe late. it says it only should have taken 2 or 3 But days. it ended up taking 40 Kodwa years. kwabathatha iminyaka ewu-40. Now why? Kungani ke? A problem of a day becomes a 4,000 noma a 40 years problem. Inkinga yosuku kube inkinga yeminyaka ewu-40. Bambani bangcwele. Listen here, saints. Sengiyakuvala. As I'm about to close, Wangathi bandla likaKristu kule insuku. it's as if the Church of Christ these days, Wangathi laba babizwa ngokuthi bangabangcwele. to those who are called the Holy Ones, Wangathi nalaba bashumayela to ivangeli. those who preach the gospel, Wangathi bangayiqonda as imfihlakalo. if they may understand the mystery Bazi ukuthi what time is and know what this. time it is we are living Now in. listen to this. Lalela-ke kulokhu. A journey from Egypt to Canaan. Ukusuka eGibhithe uye eKhenani. Lithi iBhayibheli kwakuyijeni The Bible says uhambo engathatha usuku noma insuku ezintathu. okufanele lithathe iy'nsuku ey'ntathu. Yangeke izindlule ku3 It days. would not be more than 3 days. A journey from Egypt to Canaan. Suka eGibhithe uye eKhenani. It was a journey of a day or 3. Kwakuba uhambo But lwey'nsuku it ezintathu. ended up took 40 years. Kodwa kwabathatha Now iminyaka ask ewu-40. yourself a question, why? Buza umbuzo ukuthi kungani. Lithi iBhayibheli The Bible says yayikhona indlela emfushane there was a shorter route. eyayingathatha usuku noma insuku Could ey'ntathu. have taken 1 or 3 days. Kodwa uNkulunkulu kabakhiphanga ngayo. God did not take them through that. Wabakhipha ngendlela ethathela. Took them through the long route. Ingabe uNkulunkulu wayefuna bahambe ibanga elide na? Why did God want them to take Ingabe the long route? uNkulunkulu wayefuna ukuthi bakhathale na? Why did God want them to Ingabe take the long uNkulunkulu wayefuna ukuthi bafele endleleni na? route? God did Impendulo ithi no. The answer is no. Then why God decided Then why uNkulunkulu to take them ubadlulisa ngendlela engathatha 40 years? the way that will take 40 years? Lithi iBhayibheli The Bible says because indlela emfushane it was the shorter route. abantu bebazothi nabahlangana nezimpi, When they came across abantu bebazothi nabahlangana nama-challenge come across bese babheke they emuva will turn back. balibona igibhithe liseduze Back and see bese bayajika they will turn around. baphindele egibhithe Back into yethu uNkulunkulu bakhiphile yes, God has taken. ukube yayikhona indlela yayinezinyoka There was a way lezi zazibashaya ehlane for them to igibhithe kube laliseduze Egypt was going to bebazophindela egibhithe going to go back to naw lithi iBhayibheli And the Bible says uNkulunkulu wabakhipha ngendlela ethathelayo that the long way round. yini indaba Why did he do that? uNkulunkulu
wayesebenza God was working their minds and their conscience. in Ngoba na uhamba noNkulunkulu, working you must be sober in your mind. Abantu abaningi abayazi lempilo abayithathile. Ivangeli likaJesu mangabe wasindiswa kuthiwa kumnandi. Mawucela into kuNkulunkulu yakwenzela, abakutshelanga iqiniso levangeli. Ivangeli alikaze libe lula. Kunezinto, kunezimpi ohlangabezana nazo endleleni. Kunabantu abakuprovoka, abanye babo nangathiwa niyalwa ungabafinyisa ngesibhakela, kodwa ivangeli liyangibamba noma sengizwa uthi ngizomshaya uShabalala, ngizomshaya uShabalala, nithi labani kodwa ingibambe lento noma kugcwala intukuthelo. Nangu umzalwane azongijwayela kabi lapho sengiqumbile ngithukuthela, ngithi yabona lo ngiyamshaya-ke lo. Lapho ngisendleleni ngithi ngiyomshaya, umoya oyingcwala uthi uyaphi, ngithi ngiyoshaya lo ongijwayela kabi. Athi umoya oyingcwala phindela mumva, asisahambi ngaleyo ndlela. of the way we proceed anymore. Utshela umakhelwane, Tell your neighbor, yeka nini sesaba nje. Yeka nini sesaba nje. you are lucky we have changed. Sasingophuma silwe thina. We used to be fighters in our day. Asihlukane la. We used to come outside Yeka right now. nini abantu sebasigibele emakhaya. Now people do anything that they want with us now. Hayi ngoba It's not because singeke sikwazi ukulwa nabo. not because we cannot Singabafinyisa and igazi. face them very well. Singabashaya ngoba makuliwa. Face them very well. Kodwa ivangeli na uthi ubilile uthi manje umoya ongcwele ufika It is the Holy Spirit that will hold us back. suya lapho. Suya lapho. Holy Spirit will Ungazilweli. Ngikhona mina Jehova. fight. Ngiyakukulwela. I will fight for you. Malamshe, bambani. Ante ngifuna ukuyiletha ebandleni likaKristu umzimba kaKristu. This is what I want to bring to the body of Christ. Why a journey of a day or 3 days become 40 years? Ungani uhambo losuku noma insuku ezintathu kwaba uhambo lweminyaka ewu40. People, they were free from Egypt. Abantu bakhululwa eGibhithe. Because Egypt was a location where people were. iGibhithe yilapho babekhona. Now they were free from the location of Egypt. Bakhululwa ke endaweni yaseGibhithe. The problem was Inkinga yasala lapha. they were free physically Bakhululwa ngokwenyama. but bound mentally, Kodwa baboshiwe ngokwengqondo. but bound spiritually. Beboshiwe futhi ngokamoya. Yabona ireligion Ngoba uyinkolo iyakugcina eGibhithe. will keep you in your Egypt. Ikuprovide useGibhithe. It will provide for you in your Egypt. Uzucabanga ukuthi uNkulunkulu lo. And you will think this is God. When the devil wants to keep you in prison, Umusathane efuna ukugcina kulelo jele. what you are praying for, Kulento oyikhulekelayo. the devil will provide. Iyona into usathana azokwenza. But there's one yona. thing that the devil knew. Iyodwa into usathana As yaziyo. much as I provide for you, Ukuthi lapho ngimnika khona konke. but you are still in prison. Usahleli kulelo jele. Kunabantu abayibona ngathi There bakhululekile are people who perceive themselves as ngoba sebaphuma because they have come out. kulento ukuthi kuse umuntu abheke ngamehlo They are coming out of what they see with their eyes. ekwasha ngalali ezitshela ukuthi sengikhululekile yazi ngangalali
You must beware of people who think they are set free. kodwa spiritually na uthi uyambuka God, when you look at them spiritually, saboshiwe lo this muntu. person is still bound. Into eyenza ukuthi uIsrael athathe 40 years What made Israel take 40 years ukuyofika eGibhithe ngicela ukuvala. in order to come to Canaan? Kwaba inqondo It yabo. is because of the minds they had. Kwaba umoya wabo. It is the spirit that They were engulfed them. free physically Babekhululiwe ngokwenyama, but still bound kodwa spiritually. beboshiwe ngokamoya. They didn't understand Babengaqondi the ways of God. izindlela zikaJehova. They saw the miraculous power, Bawabona amandla the kaNkulunkulu. power that has opened the sea, Amandla avula but ulwandle. they didn't know whose power is this. Ukuthi amandla kabani. Their mind was still bound. Iziqondo zabo ziboshiwe. That's why it took them 40 years Yabo ngabathatha iminyaka ewu-40. to be free from slavery spirits. Baqhulunga noma bakhululwe. Yabona inhlupheko idimoni ngoba noma usukhululekile Even when you are set, but your mind will always tell you ukuthi usaboshiwe. tell ukuthi you are bound. That is why you can give a person That's why you can need 1 million us. by next week or next month. The million will be finished. Why? Because when you receive a million, your mind will never tell you ukuthi it's over with poverty. I'm free now. You'll have a million but still live a slavery life because your mind is not free. Lalelani bangcwele, bathatha 40 years. Lithi iBhayibheli akabakhiphanga ngendlela emfushane ngoba baphuma eGibhithe as ilocation ebebakulo, kodwa iGibhithe aliphumanga kubo. Bona baphuma eGibhithe, baphuma eGibhithe as location, but iGibhithe lasala engqondweni zabo. Bahamba ogwadule, bahamba neGibhithe. It ended up took 40 years to deliver them from the slavery mentality. Bazalwa, salvation is the power of God. Salvation is a powerful thing that liberates human, that delivers human. There is no power that is beyond the power of being born again, of being a child of God. Bazalwane, awekho amandla kulo mhlaba andlula amandla evangeli. Ivangeli linamandla lokuguqula izinto, wokushintsha izinto. Ivangeli liyamkhulula umuntu. Abaningi sisindisiwe kodwa sisaphila impilo yokuhlupheka kodwa sisindisiwe. Usho kanjani mfundisi? Mawusindisiwe, angikhumbuli mina umuntu uthi ukhululiwe usindisiwe, kodwa usahamba abantu ukhululiwe usindisiwe kodwa usaphatha imithi. Khululiwe usindisiwe kodwa usayophahla emathuneni. Khululiwe usindisiwe lifikile ivangeli kodwa wena usakhanyisa eladini. Ukhululiwe usindisiwe kodwa ulala ebusuku uyaqwasha usaba abathakathi. Khululiwe usindisiwe kodwa usadliswa ebusuku. Khululiwe usindisiwe kodwa zisakubamba izinto zombekelo. Umeko usakubamba. Namhlanje ngisamemezela freedom to believers, freedom to believers, freedom to Christians, freedom to Christians. I'm here to tell the devil, when the Son of Man set you free, you are free. I don't care what the devil
has done to you. I don't care what the devil is saying to you, but I'm here to tell you the devil is a liar. I am free. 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 I command slavery mentality. I command spirit of lacking. I command spirit of suffering. I command spirit of struggling, toiling. Today, God has sent me to tell you, you are free. There is no problem that is bigger than God. You are free. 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 Shayizandla uvula umlomo bese uyathandaza. Shayizandla zakho uvula umlomo. Bonga freedom kaNkulunkulu. Bonga amandla kaThixo. Yalaba khosatha laba. Yandala babobosa. Yinda makhwaraba. Yalaba bosia. Yarabababasia. Father, in the name of Jesus, I liberate your people. I set your people free. God, deliver our minds. Deliver our souls. In the mighty name of Jesus. Father, your word says, no weapon formed against us shall be able to prosper. In the mighty name of Jesus. Father, we break every limitations. Father, we break every curse upon our lives. In the name of Jesus. Father, you said in your word, when the Son of Man set us free, we are free indeed. We are free indeed. We are free indeed. We are free indeed. The gospel of Jesus is the power of God. The gospel of Jesus is the power of God unto salvation. In the mighty name of Jesus, break every chain. Break every chain. Break the spirit of witchcraft that has attacked churches. Father, in the name of Jesus, break every curse that has attacked churches. Break every limitations that has attacked your children. In Jesus' name, amen. Shayizandla zakho bese ubonga uNkulunkulu. Shayizandla, shayizandla, shayizandla ubulela uThixo. Shayizandla ubulela uThixo. Oh kababasa. Kandela bosaya. Kandela mamondo bobosa. Leba baba yanda. Reketala babosa. Hina babosite. Reketala bosa. Shayizandla ubonga uNkulunkulu. And declare in the name of Jesus. Come on, church, declare now. Say, I'm free. Say, I'm free. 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 Shayizandla and celebrate. Celebrate your freedom. Come and celebrate your freedom. Come and celebrate your freedom. I am free, Father, from slavery mentality. I'm being set free by the power of the Holy Ghost. In Jesus' name, I declare today, I am free, and everything that belongs to me is free, Father, in Jesus' name. Shayizandla bese uyabonga.
Shinamamosike. Ekaparando. Ebabababos. Oh, we bless your name, Lord. Ekelabosia. Nananabababos. Ake sumshayela izandla kakhulu bangcwele. Lipi Eli Ika Malana Esi Sindi Swanga Ali Kwelinye Ali Yebikama ika Yebikama Eliga Jesu Eliga Jesu Shayzan to Shailunkulukule Kamenegos. Simshale kakhulu moyingcwele ihlong. Singahlala phansi imizuzu emibili ngiye kumzuzu emihlanu. Ngicela siphinde sishale umoyingcwele izandla. Mshayeleni bangcwele uNkulunkulu ihlong. Bonke abantu abakhona la enkonzweni labo bonke abangibukela on social media cela nibambe lokho. If you still have tangible things that you are using, be it is the holy water, whatever they may call it, be it is a protection oil, be it is something to protect me, my life, my job. If it's something tangible, ndana sekhaya awukwazi ukubona amandla evangeli. Uyokhonza uze uliphike uthi ayikho lento. Bonke abasaphethe into eziphathekayo emakhaya. Usaphethe amabhayi a red, a black anjani. Usaphethe amabhayi a blue. Usaphethe izinto ezizo protect, usafakile ubophile esinqeni, ubophile esandleni. Into engiprotectayo. Awukwazi ukubona amandla kaNkulunkulu. Usathela umuthi na ugeza ubhave. Awukwazi ukubona amandla kaNkulunkulu. Ivangeli lifuna la khona umuntu athi ngikwenze konke. Sengifuna ukubona lo nkulunkulu. Akekho ongashiya konke alahle konke angawabona amandla kaThixo. Na ulahlile washiya mangabe uyahlaselwa ngenxa yezinto ozilahlile izakimi ngizokhuleka na. Ngiyamazi uNkulunkulu owangibizayo. Ngiyamazi uThixo olwa nabathakathi namadimoni nemimoya. Izakimi ngubeka isandla. Ngeke ubeke kabili kathathu ungayithola deliverance. Mawulonga ubeka isandla ungayithola deliverance, check yourself, check back where you are coming from. Ngoba kukhona ukugcina izinto abanye sasatshiswa. I prayed for another girl for many months, praying for this young lady. Ngizibuza ukuthi why umntana angatholi deliverance. The other time ngathi mntanami
Yabona nabantu sebahlekisa ngawe bathi wanjalo enkonzweni ini. Ngathi hlala phansi. Ngathatha isitulo ngahlala phansi umshengu nobe behleli. Ngathi sisi ngicela ungisiza. Mina ngiyabaza abantu engibakhulekelayo futhi ngiyamaza uNkulunkulu owangibizayo. You are the first person ukungistrugglisa ngalendlela. What is wrong with you? Ethi baba nama ngazi mangila inkonzweni ngiyayithola ideliverance. Mara mangifike ekhaya baba iyabuya lemoya ngathi mntanami ngicela namhlanje uhlambuluke ukhuluma iqiniso. Ngoba uma ngabe ukuthi namhlanje usizakala ngizoya kuNkulunkulu ngiyobuza. And uma ngabe ungitshela uNkulunkulu uzongitshela iqiniso. Yini uphuphani ebusuku? Washo baba nginokuphupha ngiwele emanzini. Baba nginokuphupha abantu bengibiza. Okay. Uthini mabakubiza emaphupheni? Kwesisikhathi baba ngiyasabela. Ngithi ngiyaphaphama akekho umuntu ongibizayo. Now there's something that people they don't understand. Spiritually, when someone calls your name, ebusuku ephupheni, when you respond, usuke uresponda kwangempela. Lento ifana nokuthi someone, you have a dream, someone is proposing you ucela umshado, then there's a guy is kneeling down, is putting a ring on your finger. Ucela umshado kukabili. Kuba ukuthi uzoba nenhlanhla umshado kwesibili kuba ukuthi you are married, ushade nedemoni, ushade notikoloshi. She has to think, and every time nakathi lento ufuna ukuyikhuluma amademoni ayamvala. But on that day she started by crying and crying. Ngathi kulungile mntanami ngathi ngicela nimuphe ithishu. Wakhala walila uthena kaqeda ukusula inyembezi. Wathi baba lesikhathi ukhuluma nami kunento efikayo. Sengiyakhumbula ukuthi ekhaya bake bangithatha bangisa emntwini. Ngaya baba ephehlweni ngiyothwasa. Mangisindiswa bathe ekhaya kulungile. Kodwa ngingazishisi izinto ngizigcina ngizibeke. So now the person is delivered, the person is free, the person has received his salvation. But the problem now is there is a doorway. Imimoya ihamba ivakashe. Ayikho into eyivimbayo. Ngoba lezi zinto ziba uconnection wemimoya ukuthi ingene kalula. So that is why my prayer ungasabi futhi ungabi namahloni. Sonke sibuya lapho. Sike sazama ukulungisa impilo. Salungisa saya ebantwini thinking ukuthi mhlambe kukhona ngoba babesitshela into vele ukuthi yenzeke empilweni zethu. And we thought ukuthi vele lezi njengoba sekayibonile lo baba noma lo mama lento kusho ukuthi ngizosizakala. Saqhubeka sahlupheka sesitsheliwe. Yindaba kunezinto esanikwa zona eziphathekayo. Lafika ivangeli sa focusa evangeli. Sakhohlwa ama covenant esawenza. Namhlanje you pray for people for many years bangatholi deliverance. Akusikhona ukuthi uNkulunkulu akabathandi. Umuntu nomuntu kusafanele kazisearch ukuthi kanti inkosi kimi kwalaphi. Why mina ngingatholi insikelelo zakho Thixo? Why mina ngingathola ama breakthrough? Why I'm praying day and night, I'm doing my fasting, I'm giving, I'm doing everything, but still I'm not. Check yourself. If unanto wanikwa yona kwezicawe ezinikana izinto, bring those stuff. Nakuleza bathi kuwe ungalingi uyilahle lento bangwayilahle uzophanjanelwa ikhanda. Letha ayikho into ehlula uYesu. Begoli lapha akhulekela abantu kunesonto elikhulu lapha egoli elinikeza abantu izinto. Angifuni ukubiza amagama amasonto. Baletha izinto kwaba yilokhuza nengaka. Baletha ama uniform. But before baletha ama uniform batshelwa kwathiwa eyalayikhaya siyaparo samo high. How kasilahla wasintha utlo khafa utlo kula kahlo abasangizwa ke manje. Bathi lesambatho saleli bandla mangabe sophuma usilethe back, ungasilahli futhi ungasishisi. Wasilahla washisa uzogula ngekhanda. Kwaba khona vele abantu abagula ngekhanda kwathiwa limbone esimangibanga nimbonile uzibani walahla into la ekhaya.
la ikhama sofuna ukuhamba lethi izinto zethu. Why bathi lethi izinto back? Benzela ukuthi babe ne contact nawe. Because mangiphethe isambatho sakho ngani niyaziletha impahla la sikhule kumuntu angekho asesibhedlela, pray over this thing. Ngicabanga ukuthi kwenziwa yini? Mangikhulekela phezulu, why ngikhulekela impahla kodwa kuphila umuntu? Kodwa ngikhulekela impahla, into engakhuluma. It is because when I touch and lay my hands upon this cloth, upon this dress, upon this uniform, I'm touching you. So now azishiso bathatha bazibeke somewhere. Kune room la sibekwa khona. And every time kuthiwa bonke laba bahamba la enkonzweni, abanikazi bale sambatho, abanikazi bale mpahla, izinto zabo laba khona azivaleke zingalungi baze babuye la. Insindisa ifuna umuntu angene ngalolu nyawo kodwa lolu nyawo lungaphandle. Insindisa ifuna umuntu akangena aphelele. Bonke abala unezinto wanikwa zona, be it umuntu okushunqisa ubuhlushwa ikhanda kuthiwa ushise lapha wanikezwa kwathiwa lekhanda lizophela. Be it ubunesithuthwane wanikezwa umuntu wokuthi isithuthwane sizophela. Be it wawunamaphupho amabi wanikezwa isiwasho wathi usibeke enhloko na ulala usibeke ekhanda ngeke lezi zinto sakuhlupha. Be uthi bolala isilwane bakunikeza into bakunikeza umuntu bathi gcobisa ngale endaweni ezikude isilwane ngeke salala nawe. Lalela mntana sekhaya. Be it wena bohlushwa izinto wanikezwa ingubo thizeni noma ibhayithizeni noma indwangu thizeni kwathiwa uthandaze ngale ndwangu uyibeke noma ucamele ngicela lezo zinto mntana sekhaya uzilethe uzobona ifreedom uzo experience ifreedom. You shall be free. Ngithi mina you shall be free. I can pray for you every day, but mangabe kusasene contact yama evil spirits, I can pray for you here at church ube delivered. But when you leave that door, imoya yabuya ibuya kanjani? There's a doorway, kunomnyango engena ngayo. Bathi ke nasebanikhohlisa bese bafaka nathi phakathi, bathe befundisi badlala ngani yini bona bayeza lakithi ebusuku bangabonwa umuntu kodwa nina bathi lahlani izinto. Lalelana kusithi sonke samba abantu, asithi sonke sithwele khona amadoda kaNkulunkulu ashumayela ivangeli angathwelanga angaphathanga into ashumayela izwi likaNkulunkulu ngamandla. Evangeli ayabakhulula abantu bathi be delivered. It's not everybody, it is true lokho kushiwo yilaba bantu. Bakhona vese abantu ababahamba yibona babanikeza izinto ukukhulisa umsebenzi, yibona babanikeza izinto ukuthi bathole imali ebantwini kodwa kusithi sonke kunabantu okumele uunderstand ukuthi ubizo lwabo alufani nolwabanye abantu. uNkulunkulu nakangibiza kazange nginika lutho, wathi ngikunikeza izwi, ngezwi lami uyobheka izandla phezu kwabakhula uyawukhulekela abakholwa imimoya bazokhululeka. Lamandla ngisakholelwa kuwo kuze kube namhlanje. uYesu usasebenza. Before ngithatha umnikelo ngicela bonke labo bantu beze la without any fear, ngoba kunensuku siyesaba ngoba abantu phela bayakhuluma nabo. Miyekelo okhulumayo no judgmental, because kunabantu abajudgment, kunabantu abahlulela too much yet izinto zabo zingakanani. Yekela abantu abazokhuluma mntana sekhaya lento ayihlupha abantu, lento ihlupha wena. Woza la ngaphambili na uNkulunkulu evula ithuba wake wanikezwa izinto eziphathe kwathiwa zisebenzise. Lalela mntasekhaya sengifuna ukuvala, fanele bese ngivalile kahle kahle. Woza la ngaphambili next week uzobe sobuya naso lezo zinto ngoba sibuya in different places. Hallelujah. Ulela kithi bandla wawunikezwa amanzi kuthiwa wakhe wena kumpompo wakini uze nawo ngize nesigubhu sika 2 liter zobekwa ke igubhu ifoliswe lapha. Mase kuthandazwa sethandazela umbishop webandla wonke umuntu ufanele avule isigubhu sakhe sibekwe eceleni isivalo.
bese kuba khona umlotha awuphathayo uzothela isigubhu nesigubhu uzothela umlotha abese kathi vala athi ke sithatha athi sikhuhluzise ubona amanzi ashintsha aba grey ubona amanzi abamnyama umlotha athi ke manje zonke amadliso nazo zonke izinto uzothi uphuza inkomitshi ekseni uphuza inkomitshi intambama uphuza inkomitshi ebusuku uphuza nini uzobona yonke into yakhe indlela zakho ziyokhanya yayisayenza into umuntu akawuphuzanga umlotha umangale ebusweni manje usuya ngokuba grey umangale ubuso bami bashintsha ngaba mpunga uzohlala kanjani ubuso bungabi impunga ubhizi uphuzana nomlotha wazani ufuna ukunikhuleke come fear not come wazani basalwa abekho na abantu abanikezwa izinto kuthiwa isebenzisa lento angifuni ukwazi ukuthi yini waza phambili mangabe abekho ngiphakamisa izandla kuThixo kuthi baba the message was not relevant for your people nabantwana bami uNkulunkulu anibusise abekho la yinina nje nobabili kulungile mangabe yinina nobabili kusho ukuthi the message was for both of you and maybe also your family. I want to pray ninibonise amandla kaNkulunkulu ukuthi how powerful is this God. uNkulunkulu unamandla sisi kulungile phakamisana izandla baba babili phambi kokuba ngibakhulekele uNkulunkulu ngicela baba ukubonga kuwe ukuthi bonke abantu abakhona namhlanje abagcwele lendlu abanazo lezi zinto sebakhululeka uNkulunkulu bahamba ngamandla evangeli baba siyabonga ukuthi bazilahla lezi zinto abasenazo uNkulunkulu naba ababili ngiyathandaza ngiyacela moyo oyingcwele ukuba bakhulule laba bakhulule uNkulunkulu ngoba linamandla liphilile izwi lakho aliphumi kwakho umlomo laphindele emuva lingawenzanga umsebenzi khulula lo mndeni babuqashula izibopho izinto abanikwe zona kuthiwa zinamandla zizobasiza mazibe yize kepha baba izwi lakho maliba iko konke baba sengiyathandaza egameni likaJesu izwi lakho litho namahloni ngawe nawe uyoba namahloni ngaye laba baphakeme phakathi kwabofakazi abaningi izulu liyababona shanda bakhosaya umhlaba uyababona befuma amandla ezwi lakho akekho fuma amandla ezwi lakho angasizakali ngiyathandaza in the mighty name of Jesus amandla evangeli ngiyawadadela phezu kwempilo zabo ngidadela uqobo olukashula izibopho nolukhulula ababoshiwe. Father, I speak deliverance upon their lives. Your word says, Almighty God, if a son of man set us free, we are free indeed. Release your power now. Release your power now. Release your power now. Even those that are watching me, Lord, I pray for them. Deliver them, Almighty God. Someone is watching me. Is saying, hey, yazikube bengilapha bengizoya kodwa uNkulunkulu ngiyakholwa lalela wena ungibukele ekhaya. There is no distance for prayer. There are no barriers for prayer. Right now the power of the Almighty God is touching your life, is touching you. In the name of Jesus, kushataba rekeposutapara inamababa boshada ikapapapapapasuta
Ikaparando suta parada. Ila baba shiketelebeya. Mando suka padosketele. Be released, be free, be free, be free, be free, be free. Be free in the name of Jesus. Zonke ibopo sabataga te ebo pimpilo yako. Zonke zindo eziconnecta nemimoya mibi. Right now, right now, right now, right now in the name of Jesus. You are free, you are free, you are free, you are free, you are free. You are free in the name of Jesus. You are free in the name of Jesus. Sekatela bobosa. Yandela babosi kababa babaya. Yela babosa telebebebesia. Rabasita paruka pasuta. Yatake boshade. Yataka munda babasuta. Yala babosi ketele mema babosa. Bakulula ngulukulu bakulula mondole bakulule. Bakulula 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 bakulula. Bakulula right now, bakulula right now. Kulula na babangane, bakulula. Gekama liga Yesu, bakulula. In the name of Jesus, set them free now. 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 In Jesus' mighty name. Oh, kama kosaya. Ola bababasia. Yendela babobos. Yandela bosikaba. Baba siabonga. Kasugili bopo zabataga. Akasugila mageta. Bakulula gila kulungu. Si I see deliverance yabo. Geka siliga chess. Si I see deliverance yabo. Geka siliga chess. Si I see deliverance yabo. In Jesus' name. Again shalukuluguli zanje nkulu bakululegi. Come on, come on, come on, come on. Nabasamakaya, you are free in the name of Jesus. You are free in Jesus' name. Shalanukuluguli zanje bantwele. Shalanu mointwele izandla. Nawe ngibukele ekhaya. La mandla ithintile impilo yakho. Ibranch yethu eseduze nala ukhona. Ngicela uzilethe lezi zinto sizokhuleka sibreak i-connection. God bless you. uNkulunkulu omusa anibusise. Nanonke nthena sibukela namhlanje ekseni. Siya kwi-offering. Ngicela bonke ababukele nabalalele nabareceive le message ekseni. Ngiyacela ukuthi uzenzele ifavor by unlocking izinto zakho, by unlocking your gift, by unlocking umsebenzi wakho, by unlocking your talents. Anything usathane ayibophile, wipe, and even your money, your finances. My prayer, may God set you free in Jesus' mighty name. Be free from every limitations. Be free from every spirit that is binding your life in Jesus' mighty name. May God bless you. Thank you for watching us this morning. I am your apostle, MJ Shabalala. I salute you. God bless you. Mshaleni Sunday School.